ukuthi laba bantu abakhuluma lento banamanga futhi abasazi ukuthi sobani futhi they are not part of this family and they are not even part of abantu aba-related nathi nabasondele nathi. Mina bengingathi kubafowethu nasemndenini asibhake futhi imoto kusukela kusasa. Sengishilo ngikhiphele instruction ukuthi imoto ayibhake. Ake sibhake zonke imoto zakacaba all over the country. Zibhakiwe. Ngoba khona ise Cape Town, ise Goli, anywhere in any province. Sithi nje abayibhake fully. Zibhakiwe kuma. Futhi bangayibhaki Monday kuphela. Bayibhake nje nyanga yonke. The whole month. Zingasebenzi. We'll pay for them in my banks, no problem. Just to show you ukuthi lo muntu lo khulumayo akazi ukuthi ukhuluma ngani. Futhi akayingxenye lomndeni, futhi akazi ukuthi sisukaphi. Understand? Futhi ke mhlambe omunye umuntu kuyafuneka umprove wrong abantu bazibabuza ukuthi ubani lona wayethina akafunakala atholakala. Ngoba le fear einstille ebantwini kade kwenzeka into ebuhlungu kanje. Uma mhlambe imoto akagcaba izobonakala ibhala uGcaba Brothers, ibhala uThembela, ibhala uMbuso, ibhala anything laphezulu. Bazothi abantu hayi nanso nazo ke lezo muntu bekhulunywa ngazo ma voice notes. Mhlambe ukuprotector people, ma passengers, nama commuters inside those vehicles, nama driver ethu. Asibhake. Nazo nje imoto qoba sibhake for 30 days. Sithi ngiyayisebenza, zoze iqala ukusebenza. Bani date kusasa? Ngomande 19 no 17 today. 19 Zithi nje mhla ka19 azikho emgwaqweni all over the country. Zoyiqala ngomhla ka19 kuAugust. So this is official. Siyafuna ukwenza lokho uma kungalekelele ekutheni kuale ifear. Because abantu bazi ukuthi we are not part of this anarchy and this lawlessness. Understand?